ivangelo kaJohane isahluko singesishumi-1 isahlukwane sokuqala. Kwakukhona othile ogulayo, uLazaro waseBhethaniya, umuzi wakubo kaMariya nodadewabo uMartha. uMariya kwakunguye owagcoba iNkosi ngamafutha, wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Umnewabo uLazaro wayegula. Ngakho-ke odadewabo bathumela kuye, bathi, "Nkosi, bheka, lo omthandayo uyagula." UJesu esekuzwile lokho wathi, "Lokhu kugula akusikho kokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho." Kepha uJesu wayebathanda oMartha nodadewabo noLazaro. Ngakho-ke kwathi ezwa ukuthi uyagula, wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abe kuyo. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, "Asibuye siye eJudiya." Abafundi bathi kuye, "Rabi, abaJuda basanda ukufuna ukukukhanda ngamatshe. Usaya futhi khona na?" UJesu waphendula wathi, "Awakho yini amahora ayishumi-2 emini na? Uma umuntu ehamba emini akakhubeki ngokuba ubona ukukhanya kwalelizwe, kodwa uma umuntu ehamba ebusuku uyakhubeka ngokuba kungekho ukukhanya kuye." Wakhuluma lokho, emva kwalokho wathi kubo, "uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse ebuthongweni." Abafundi bakhe base bethi kuye, "Nkosi, uma elele uyakusinda." Kepha uJesu wayekhuluma ngokufa kwakhe, kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Ngakho-ke uJesu wathi kubo ngokucacileyo, "uLazaro ufile. Ngiyathokoza ngenxa yenu ukuthi bengingekho, ukuze nikholwe, kepha asiye kuye." Khona uTomasi othiwa uDidimu wathi kubafundi abakanye naye, "Asihambe nathi ukuze sife kanye naye." Kwathi-ke esafika uJesu wamfumana esenezinsuku 4 ethuneni. IBhethaniya laliseduze neJerusalema, kungaba ngamastadiyo 15. Abaningi kubaJuda babefikile koMartha noMariya ukubakhuza ngomnewabo. Ngakho-ke uMartha esezwe ukuthi uJesu uyeza, waya kumhlangabeza, kepha uMariya wahlala endlini. Wayesethi uMartha kuJesu, "Nkosi, uma ubukhona, umnewethu engafanga. Kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzakukunika khona." UJesu wathi kuye, "Umnewenu uzakuvuka." uMartha wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina." UJesu wathi kuye, "Mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa uphila. Nalowo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na?" Wathi kuye, "Yebo Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu obezakuza ezweni." Eseshilo lokho wamuka wabiza uMariya udadewabo ngasese, wathi, "Umfundisi ukhona, uyakubiza." Yena-ke ekuzwa lokho wasukuma masinyane waya kuye. Kepha uJesu wayengakafiki emzini, kodwa wayesekuleyo ndawo uMartha amhlangabeza kuyo.
AbaJuda ababesendlini naye bemkhuza bebona uMariya esuka masinyane ephuma, bamlandela. Bathi uya ethuneni ukuba akhale khona. UMariya esefike lapho ekhona uJesu embona, wawa ngasezinyaweni zakhe, wathi, "Nkosi, uma ubukhona umnikwethu engafanga." Ngakho uJesu embona ekhala, nabaJuda abafika naye bekhala, wabubula emoyeni wakhathazeka. Wathi, "Nimbekephi na?" Bathi kuye, "Nkosi, woza ubone." UJesu wakhala izinyembezi. Ngakho-ke abaJuda bathi, "Bheka ukumthanda kwakhe okungaka." Kepha abanye kubo bathi, "Lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na?" Ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe, wafika ethuneni lalingumhume, kwakukhona itshe phezu kwawo. Wathi uJesu, "Susani itshe." uMatha udadewabo ofileyo wathi kuye, "Nkosi, usenuka ngokuba sezizile." UJesu wathi kuye, "Angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na?" Balisusa-ke itshe, kepha uJesu waphakamisa amehlo, wathi, "Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo, kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho, ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo." Esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, "Lazaro, phuma." Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bumboziwe ngeduku. UJesu wathi kubo, "Mthukululeni, nimyeke ahambe." Khona abaningi kubaJuda ababezile kuMariya bebona abekwenzile, bakholwa nguye. Kepha abanye babo baya kubaFarisi babatshela abekwenzile uJesu. Ngalokho abaphristi abakhulu nabaFarisi base bemema umphakathi bathi, "Siyakwenza njani na? Lo muntu wenza izibonakaliso eziningi. Uma simyeka njalo, bazakukholwa nguye bonke. AmaRoma ayakufika asamuke indawo nesizwe." Kepha othile wabo, uKheyifasi, engumphristi omkhulu walowo mnyaka, wathi kubo, "Anazi lutho nina. Aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu, isizwe sonke singabhubhi?" Lokho kakushongo ngokwakhe, kodwa engumphristi omkhulu walowo mnyaka waprofetha ukuba uJesu wayezakufa ngenxa yesizwe. Kungenxa yesizwe kuphela, kepha ukuba abuthele ndawonye abantwana bakaNkulunkulu abahlakazekileyo babe munye. Kusukela kulolo suku baceba ukuba bambulale. Ngakho uJesu kabuyanga esahamba obala phakathi kwabaJuda, kepha wamuka lapho waya ezweni eliseduze nehlane emzini othiwa i-Efrayimu. Wahlala khona nabafundi bakhe. Laseliseduze iPhasika labaJuda. Abaningi abavela emaphandleni bakhuphukela eJerusalema ngaphambi kwePhasika ukuba
bazihlambulule. Ngakho bamfuna uJesu, bexoxa bemi ethempelini bethi, "Nithini na? Akayikuza ngempela emkhosini na?" Abapristi abakhulu nabaFarisi babekhiphe umyalo wokuthi uma kukhona owaziyo lapho ekhona ababikele ukuze bambambe.